ukuthi uNkulunkulu ithi sakho sithele isandla sakhe. Iphinde ithi yanceda Isaiah usiqophile esandleni sakhe. Umuntu oyiqophile akekho umuntu ongayithatha yonke. Ungamsebenzisa ukuyithatha ungamnikezanga ngemvume wena. Uqopha is engrave. Yeah. Hallelujah. Why asiqophe ezandleni sakhe na? Lithi iBhayibheli uma isandla sakho uNkulunkulu ubona wena ukuqosha. Yeah. Inkosi usebenzise. Yabona athi ukuhlobeni laNkulunkulu onemcabango emihle ngathi hayi ukusibulala, hayi ukuhlukumeza, kodwa ukusiphumelelisa. Yes, sir. Ukho konke usebenzise. Ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane unakho konke ngoba uyena usisiza impilo yami, uyena oyibhuzu friend yami, uyena owazi isikhumba sami, uyena engikhala kuye, uyena ngitshele konke uphelele bithi me as him. Hallelujah. Akusote lokho ekusuke ikhisikhatha nayo njengobaba wami. Amen. Hallelujah. Amen. Izwi yami ukumbona umethemba entweni zonke ukukhwela ukukholwa kuye. Izwi yami ngeke njalo. Hallelujah. Amen. Khona ukuvule izwi sizindawo esababheka kuye incwadi yamaHubo abajaphi usuka ubuyakhala. Yes. Athi izwi yami sathi ngayina lo uNkulunkulu engizobheka kuye njalo ngikubuhle bakho kodwa. Hallelujah. Siyabonga bazalwane ukukhula bethu la ibideli kumele inkosi ipasika ngaphandle kwakho. Yabuka nokulisa isenza leponzo kusisa abantwana nabazali bethu abantwana. Mhlawumbe izinto masibuka usibukele phansi. Hallelujah. Ezinye ongibela phansi angeke ngisole ngalo because so much what I understand. Nessa dor, kula le yokufika ku-2013 isitshwala sesikole primary. Hallelujah. Ama-conferences abaningi besisuzile khona emidini yonke. Into engenza ngisho umntwana enginhliziyo yami ovukayo kuye kimi naye wayenetwazi izinkonzo yokusiswa kwabantwana. Ngijabulile enhliziyweni yami ukuthi akagcinanga elethwa abazali bakhe, naye usesithathile isinqumo enhliziyweni yakhe ejuleni. Kade umabhadisi zona kuke yena yedwa nabanye bakhona kanjalo. Sengathi lokho inkosi inasizela njalo abantwana bethu isikhathi esibheke kusona. Sidinga thina njengebandla nabazali ukunakekela abantwana bethu. Hallelujah. Akusho ukuthi uzokhulekela ngobekho kuphela, ukhulekele ngobekho. Ngimthandaza ukubamba khona lapha esikoleni. Hallelujah. Siyasike sithethe kancane umntwana usemncane 9 years, 10 years. Hallelujah. Ukudlela ukuthi sise-15 years. Sathana ukuthi beseqedile yena umfantshela esethu eminyakeni yakhe. Hallelujah. Amenzise zonke izinto ngamangala. It was 1984 athandele ithende lasemlazi. Khona uFisbaloi from Joburg ehamba noJinja uSmele nethimu yonke elalingase-executive eChicas lazi. Umthetho omkhulu laba madoda wagcinile bakuthandaza
Hallelujah. Being excited to this way, in that such a she's only. Zilethwe ngaphambili. Bayithanda vele, bayithanda vele. Angekho ifundisa amazwi kulolu. Zisho lozo. Zithi mina ekhaya amazi, bese becathi ngilele ekameni. Ngiyaphuma emzimbeni. Ngibuye bese ngisosa. Siba nomhlangano phansi kolwandle loSathane. Yazi athi uSathane ubethi akubulala umama. Uma ulebangisa isikhathi esikhethandaza. Yabona umthandazo wakho ukuthi ngekuphethe kangakanani. Angels abantwana bethu asibayise uNkulunkulu ukuthi siyashika Jesu. Amen. Inhliziyo yami bazalwane sithatha sibheke incwadi kaMateyu chapter 9. ukaMateyu sayishaka lolunye. Sifunda amavesi amathathu kuphela. Bese siyaqala sifunda namhlanje. Matthew chapter 9 from verse number 20 to verse 22. Wathinta umphetho wengubo yakhe. Verse 21. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, uma ngingathinta nje ingubo yakhe ngizakusindiswa. Verse number 22. UJesu ephenduka wambona, wathi yima isibindi indodakazi, ukukholwa kwakho ukusindisile. Wasinda owesifazane kusukela kuleso sikhathi. Laba bazalwane uNkulunkulu wesiqala wafika iBhayibheli lithi sidalwa noma siwulibo lendaba zakhe. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe bese analyze igama elithi ulibo lisho ukuthi thina sidalwe kuqala kunakho konke. Yes. Amen. So mhlawumbe in Genesis chapter 1 from verse number 1. Kuba lithi ekuqaleni uNkulunkulu wenze njani? Wayidala izulu nomhlaba. Lithi umhlaba wawudwa, ugcwele amanzi emhlabeni, kodwa umoya kaNkulunkulu wawehla wenuka. Yes. uNkulunkulu lithi wabesethi amanzi awaqoqelele ndawonye. Aqoqelela ndawonye kwasala ntoni? Umhlabathi ohumile.
Ngosuku lwesibili waphinda wahlanganisa amanzi aphezulu naphansi kwaba nomkhathi inkosi uMsifosisi. Kuningi-ke okushiwoyo eBhayibhelini kuthiwa ngosuku lwesingaka kwakumnyama athi kubekhona ukhala. Haleluya. Ngizozindela wena ngenxa yesikhathi. Ngithanda la sekuthiwa-ke wakhuluma wathi mese kukhona indawo eyomile wathi akumile ihlahla kwamila yonke into ngokubanga. Haleluya. Thani ihlahla esibonayo konke la. Haleluya. Amen. Wathi akumile. Okay, mase akube khona inhlanzi zasemanzini. Zabakhona inhlanzi lowo uhlobo lwey'lwane ey'hlala emanzini zadalwa uNkulunkulu. Lithi-ke bese kubilile-ke lana wabe sethi uNkulunkulu akube khona iy'lwane ngokwamaqembu azo isilwane noma ngokwamagama azo iy'lwane. Haleluya. Ezihlala ngaphandle. uNkulunkulu kwaba khona lokho. uNkulunkulu wakudala kwaba khona lokho esho ngezwi lakhe. Haleluya. Amen. Mawubheka uNkulunkulu ongeke ukuqonde ukuhlakanipha kwakhe. Ongeke uyikwazi ukubamba ingqondo yakhe. Uthe umfundisi ekhuluma la kube Mr. Smith. Yes. Mr. Smith waka iTitanic. Kwaba nezinto eseyakhe ezazingadisclose kodwa kwawukuthi kuvezwe kwakhe. Yes. uNkulunkulu into ayenzayo noma ayenze uyenze ngeqotho. Wengeke athi akube khona iy'nkomo ney'mbuzi nakho konke esikubonayo emanzini noma utshani bungekho bakuzohlala ezozinto. Le ngithanda khona masuzofika kuverse number 26 chapter 1 kaGenesis. Uthi asenzeni abantu noma asenze abantu ngomfanekiso wethu. Lapho ekhuluma kakhulumi nezilwane ezisenzile, akakhulumi ngehlahla azenzile. Ukhuluma ne-tree, ne-holy tree yakhe. Haleluya. Amen. Uyabona ukuthi bebe wabe sethatha umhlabathi wamuntu bese kumbile waphefumlela umoya wokuphila emakhaleni akhe. Umuntu wayesidalwa esiphilayo. Haleluya. Idalwa ulimo lendalo kaNkulunkulu. Lokho kunye inkomo, inyamazana wonke mefana namagupazi kube sihlukanise kube khona ezehlathi kube khona ezasekhaya. Akaze aphefumulele umoya wakhe. Iyona uNkulunkulu akaze aphefumulele umoya wakhe. Uthe akube khona kwakhona inkosi uMsifosisi. Amen. Kodwa umuntu umdalele yonke noma ngumgwedi athi uDavide uyingwedi yomsebenzi. Yes. Ethi wena wanuka amathambo akho sesesifika sikamame. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi into edingakalayo ukuthi umuntu mame enenkinga aye kuNkulunkulu okuyena umdalile. Abuze uNkulunkulu okuyena omenzi wakhe inkosi uMsifosisi. Ngibuka lo wesifazane lithi iBhayibheli wayenemopho sekuphele 12 years. Haleluya. Amen. Ngithanda uLuke uchaza kahle ukuthi wahamba zonke izindawo izinyanga ayikho angayihambanga umopho azange wanqamuke. Bese uMakhi yena wahamba zonke iy'khungo zosizo efuna abazomelapha enqamuleni isifo esiphethe.
izinto ezayikhathaza kwamama noma wasisi noma wagogo zaziyeningi kakhulu ukuthi wena lokuqala mawugula nje banaso stress sokujabula. Hallelujah. Amen. And then this stress sikhoze lezinto zezifo ngoba ukuhlala ucabanga ngalokugula kwakho ukuthi engakuzosida nizosida kanjani ayizwe lona. Noma ucabanga ngokusuku lomuntu nemini ukhoze lezinto zezifo ube nama-stress. Uzobona odokotela bathi usuno-BP abahayi, hayi ngoba uyi-BP yilento esukuyikudla iy'nhlungu ucabanga Nkosi bekunjena kuzoba kanjani ekugcineni inkosi omsebenzisi. Amen. Owesifazane kwakuyindoda eyimwarisha. And-ke bayazi abantu besimame noma umuntu general yazi. Hallelujah. Masubhide noma usuwophe kakhulu uphelelwa amanzi. Yes. Hallelujah. Amen. Akukhathalekile ukuthi uphakela ubuhlobo. Kodwa ngokuphuma kwegazi emzimbeni uphelelwa amanzi kuba ne-oxygen isuke ingene igazi lele eliphumayo. Inkosi yomsebenzisi. Amen. Ngikhumbula ngomunye unyaka ngifake ubufakazi bami ukuthi khona unyaka engangadutshulwa ngopha bangisiza abanye bakuloyo ndawo engangimele ngakhona ebisinengayakubona asenomeka nendlela ebangasana ngithi ngicela amanzi kodwa anikeze ukuthi amanzi nethuthisa ngangena esibhedlela after few minutes but sekisesibhedlela sithe angazange ukwazi ukwenzeka lakhe ngaze ngabona ekuseni ngoba wathi ngoba engithethe umseshi befikile ngakuse akimbonanga umseshi kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngakwazi ukuthi into-ke enkulu kuyisho bazalwane ukuthi lo wesifazane wayengeke econfirm ngempilo yakhe ngoba phela wayazi ukuthi ekudalweni kwakhe ayidalwanga nomoya into emfikelile nemfikile engabhekanga noma angeke bayithanda yayiseka yena kodwa ithotha impilo yakhe. Eyento eyikhathaza baJuda noma baLevi kwakunalo mthetho othiwa ihalakha. Lo mthetho othiwa ihalakha kwakuthiwa kunesifo lezi abayibiza amahlala khona. Hallelujah. Awuhlangani nabanye abantu. Awuzi nasethempelini. Hallelujah. Amen. Kodwa ngalolu suku kuthiwa khona uJesu endaweni wabhreka lowo mthetho waba nokukholwa ukukhonyezo kwenzeke empilweni yakhe. Amen. Akakhaleli izinto eziningi uthi mengithile nomphetho wengubo yakhe ngizosindiswa. Amen. Nebala-ke uyaya eduze kwaJesu ufike uthini umphetho uJesu uyambuka la asifunda khona lisho njalo iBhayibheli. Haleluya. Membuka uthi indoda yakhe isusindisiwe. Haleluya. Amen. Kwamanye ama-gospel athi uJesu wezwa uphuma amandla kuyena ngenkathi emthinta nowesifazane wathi bafundi ubani okuthikile bathi abafundi awuNkosi singazi kanjani abantu bebaningi kangaka isiqubu thuthi uHakobo ethi nomthintile umthinte ngenjongo. Ngizothi namhlanje iyajesu ngenjongo uNkulunkulu uzoyifeza injongo yakho ngoba uNkulunkulu ongahluleki inkosi yomsebenzisi. Ngibuka uNkulunkulu ey'lwaneni ayidalile khona esifane okusithola siyakazela kuthiwa umfundi andikwazi umfundi bazalwane. Yes. Thank you so much. Listen. Ufuthi bazalwane uNkulunkulu walenza ngamasipombi ukuba libe nalesifundo isibelethe.
Futhi ke amashilobisile siserve a certain purpose. Yeah. Hallelujah. Amen. Bathi ke abaziya kuthakale kwenzengelana. Bathi bawushayisa emgwaqweni. Kodwa uphuma imoto emgwaqweni utshone. Ngenxa yaleshede elibelethe bathi kangele phakathi ungakusakwazi ukutshona. Ngizodwa namhlanje khona inkaba esakhelwe yona. Bangatholakali ngawuyona. Yeah. Thina we can't get sitholakala. Hey, that doesn't mean ukuthi enkabela kuJesu uzobhasha. Hallelujah. Izobusebenzisa ithemba kuwe noma usuphelele ithemba. Kuthi awuhlala ngekaba eJesu. Amen. Akekho umuntu ongasisi impilo yakho ngaphandle kwaJesu. Ukuphila kwakho konke kuJesu. Injongo kaJesu yokusemhlabeni. Uthi uJesu ebe-approacha ababekhona abaFarisi ababhali nalo lonke uhlobo lwenkolo zalukhona. Uthi angisile ukuzochitha umthetho nabaprofethi. Yizo yona. Yeah. Akisiqhubeke halakhallo elapha eLeviticus. Kuthi umuntu wesifazane noma umuntu ophayo akangangenise nasethempelini. uJesu uyaba-welcome bonke labo abanjalo. Ngokomthetho nowesifazane, ngokomthetho wabaLevi bafanele akhandwe ngamatshe. Amen. Kodwa ukuthi uJesu inkosi yokuphila, wamphilisa owesifazane ngoba enokukholwa. Hallelujah. Angikwazi ama-boundaries okuwona mina. Noshayela wathi if you do that, your life iyophelele. Ngizodwa namhlanje ngizomemezela amehlo kaJesu. Akhatshwe lonke uhlobo lwebopho. Lento idinga ukukholwa kwakho. Idinga ukuthemba kwakho kuNkulunkulu. Amen. Isimo ubhekene naso akusazi. Kodwa uJesu siyele to help, to rescue. uJesu ilahleka. Yeah. Ungatshela abangani bakho, utshela abahlobo bakho. Ngeke bakwazi ukusiza ngaphandle kwaJesu. Into engiyithanda ngoJesu, haleluya, ubona ukulangazelela kwakho. Inkosi yokusibusise. Ubheka enhliziyweni. Owesifazane ube nokukholo. Uzwile ngoJesu. La uJesu ekade evusa indodakazi kaJariyo elithi bhebhe. Liyabasebenzela hallelujah. Namhlanje angithi uJesu enkathi kadenza zonke lezi zinkosi zokuphilisa. Yes. Ekhipha amadimoni. Ubeka kafi wavuka. Amen. Amen. You're going to
bamodelize. Ubengekafa bazofunda iBhayibheli kahle. Uyifundela wena ukunakhe wena uzothola ukuthi kuthwele amandla kaDenawo. Ubengakudwa yini ukusiza wena enkingeni onayo? Ubengakudwa yini ukusiza wena? Bengakashona isifo, bengakakuletha emzimbeni wakhe, sekuphuma igazi. Hallelujah. Nobona ngithi abantu abayothatha isitep sokuqala uthi ngiyajefa kuthiwa bayathi bakheze khanya ngathi basha abangazibuka isimo nabantu abaseduze ngoba abantu ngokwesinye isikhathi babakhele indlela ngeyisifo nalutho. Khumbula ubona ukuthi yayingabona ngithi yezwa endlebeni khona ingaboni ukuthi kuzodlula uJesu. Iyamemeza thini Jesu ndodana kaDavide yawuke awubukiqhubuka ukuthi selfish kangakanani zize la nazo ukuthi zothola ukusizakala. Omunye osenkingeni ayifuni asizakala. Zithini ayawuthola umsindo uyalasa uyasimasela. Ngithanda impumputhe mina khona besho njalo azange yamanda yaqhubeka kakhulu ngakuqala kaJesu ndodana kaDavide ngawukele. Akulanto idinga abantu abazofohla abazoqhubeka noma ngathiwani bathi izosebenzela mina lento. La kufihlwe umenze man of God uNkulunkulu afuna ukusebenza ngawo. Idinga abantu abazona abazoyikholwa abazoyithanda lento. Hallelujah. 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 Amen. Let me tell you this. Hallelujah. Amen. Amadoda nabaprofeti bafuna nje amakhosi. Ithi iBhayibheli ayeseminyeke. Akukeni permission kumprofeti Elijah ukuthi aqale ukwenza njani imishado ukuze akhe angaminyani. Engathi siyogawula ithole ipermission athi sagawula kwenza i-disaster. Manje disaster yenzeka uphuka ibhazo ingolomanzi. Mengene emanzini akathuli ubukwazi kwawo ukuthi ibhazi iphukile emanzini. Abuye azokutshela umprofeti, profethi sesehlele endleleni sesiyagawula imbazo yethawela emanzini. Uthi umprofeti uhamba nawoke uthi iwelele bayakhomba uwele khona bekhomba la iwele khona imbazo. Ithi iBhayibheli umprofeti Elijah wathatha ukhulu waliphosa yantambisi. Our God is a God of possible. All things are possible to him. Akukho kungenzeki. Mama, ngithanda ubufakazi bakho kulesini. Nodokotela sebekutshelile ofika uJesu. Khumbula ukunika impilo idolweni. Sengicabanga ukuhamba kuyokusika. Yesibhedlela ekhimile kwathi. Angicaswa ngokubona. Bathi hayi vele lento nje iyenzeka.
ukale isifo samathambo. Ukama watu nailahla. Naithatha medication yakhe. Hallelujah. Angazi ba le ikhona ngathi amathambo la yasho naluphi. Nini. Oh Jesus. Kodwa esinye isikhathi sesiphinde wena noNkulunkulu wakho. Ezinye zezinto awukahle ukubikela abantu. Awubikele lo ongaphezulu kwakho konke. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngithe into eyenza ukusho njalo. Kuzobika Elijah. Mawungabhekisisa Elijah ube more powerful than Elisha. Yes. Hallelujah. Amen. Yiyenza lokho na. Ubenomoya wesubmission. Yeah. Lokuobey ukulalela. Yes. Lento ithi ilalela uyinkazi. Noma ngathi uyasibona wazi kakhulu. Awubeke eceleni wazi kakhulu. Was. Ngoba lokwazi kakhulu akulona ukwazi. Ileli incwadi lesakhe khuluma ngathi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Hey. Let me tell you this. Into eyenza Elijah abe namandla kakhulu kulomsebenzi kakhulu Elijah. Uthe yonke into lekhamba ku Elijah ubeke ngomvu Elijah. Hallelujah. Amen. Amen. That's a little powerful. Ngolunye usuku simtshela ukuthi Elijah inkosi esho Elijah. Bazombiza inkosi. Icela lengubo uyishiye mina. Yes. Mawusumukiswa. Thina Elijah bekhuluma ngengubo usho igift usho amandla. Yeah. That's spirit uNkulunkulu anikeze sona. Uthi lona mongibone ngisuso phambi kwakho. Means sondela kumina njalo. Yeah. Hlala nami njalo. Musuthi babusuwenza into engani, I'm going to start my own church. Your own church is about the king because it's your own church, it's not God's church. Yeah. Amen. Yeah. Awuthanda yazile awuzithi uNkulunkulu utheni, uNkulunkulu akunyezile ivision. Bona mhlambe oba ayila uNkulunkulu ebamisa. It's not about that. To start umsebenzi kaNkulunkulu ube nayo yonke ama-details uNkulunkulu akunyeze wona. Yes. Izothi hallelujah. Nina enamukela uJesu embhabhatiso. Yimina tuthatha leli church, this prophetic revival international church. Nise phambili, niqhubele phambili. Because uNkulunkulu amandla anikeze wona azobadabu emandleni atholwe thina noNkulunkulu. Kodwa lento kibiza ukuthi kumele kuthini nisondele eduze kwethu. Yes. Amen. Amen. Uthi uNkulunkulu mefethi nase-AM. Uthi uNkulunkulu mefethi nase-AM. It's not a public quiz. It's a very good church. Adam ukuphi yabona ngithanda ngilandela into encane ayikwenza ushumayela kuzo leyo nto. Amen. Uthi Adam uphina yazi uNkulunkulu bavakashele usekubona ubafika bekho kwi-position. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthele wehlisela isibusiso sakho athole ungekho kwi-position yakho. Oh Jesus. Awube sekhaya ube intombazane yasekhaya umfana wasekhaya otholakala ngaso sonke isikhathi. Methi uthule uyathulwa ekhaya ngoba iblessing ibazane elalela abazali ukwenza lento uNkulunkulu
Kula na hayi basekhaya. Lala then sengazakhula amavesi. Must analyze the Bible. It's not about Bible to start a church. What about the administration, management, the passionate? Hallelujah. Let me tell you this. Because of my experience alone, my husband, Papa, and one. Mama, be sure to we beg you to show us a wine. Yeah. Hallelujah. So my gosh, in Baden's breath. Yeah. He can was as a card. I can't so much on the horizon. Yo. Hallelujah. Amen. So the Lani Kuyo, he did a cut of back. Can you get it? Hallelujah. Amen. Bambelela Jesus. Amen. I am sure what to tell you when. Oh, yes. uJesu uzobanathi. Izinto zonke ezisebenza. Kudingeka abantu abazohlala noJesu eyedwa. Kudingeka umzalwane ozokhalisa uJesu. Abe nesibibithwane eyedwa abantu Yo. Bengathi bantwana bami abancane abahlale noJesu. Amen. Bengathi omama bami imidlinovo singayiwina menzohlala noJesu. Kukhona into afihliwe yini. Ukhuluma ngayo imfundisezi. Ivuke ekuseni imthandazi Nkosi. Nathi ingeke sinisele zona. Ayasuka embonweni wakho. Amen. Oh,
namhlanje mini sesivala ukhona abantu abamisele ukuthi bazothi hallelujah asiyazi impilo yakho asizazi izimo obhekana nazo kodwa i-answer yakhe isemphethweni sathandaze egameni likaJesu asiyazi impilo yakho we don't know your situation but your answers alele emphethweni kaJesu namhlanje emini sesivale conference uNkulunkulu uyabiza igama lakho sabela namhlanje sesivale uNkulunkulu ubiza igama lakho sabela wazothi uphetho phuthumuze ngaphambili sesivala this is your last chance ngeke usaphinde usibone this is your last chance come forward and touch the hem of his garment come forward and touch the hem of his garment come forward and touch the hem of his garment this is your time this is your time come forward kichimuze ngaphambili asinga isikhathi esidlula lesi akabonga uJesu this is your time this is your moment yokuthi uthathe umphetho kaNkulunkulu uthumuze ngaphambili sengiyathandaza ubenami Jesu senthandaza khona into engiyithandayo kulowo wesifazane umhlobo wamziwa nguye i-embarrassment yayaziwa nguye kodwa uma ngabe sefuna ukuyaJesu khona isituku esasimvimbi ukuthi aye Jesu haleluya kodwa wafoda wathi mangifikile kena mangifikile ngathinta umphetho wengubo the only thing I need is to touch the hem of his garment ungavuma usathana mvimbe come forward my brother come forward my sister this is your chance musuvuma usathane akubambe ngezinto ey'ncane this is your chance to come forward and touch the hem of his garment. There's only one thing. Lowest person driver. Ukuthi umhlobo uziwa nguye. So istep kwele start nguye. Akekho umuntu wayezomthathela istep ngaphandle kokuthi ayithathele. Come forward. This is your chance to touch the hem of the garment. This is your chance to touch the hem of the garment. Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi kuzo zonke izinto kuzo zonke izimo kodwa wena uNkulunkulu uyayivula indlela siyabonga uNkulunkulu othobele ukuthi uphila kwethu uhlezi entendeni yesandla sakho baba siyabonga ukuthi amagama ethu aqoshiwe esandleni sakho baba wethu othobele siyabonga baba wethu othobele ukuthi uyasikhuthaza mina ukuthi singasuki kuwe uNkulunkulu othobele ngoba bazophila kuwe baba siyabonga egameni likaJesu baba siyabonga izwi lakho uNkulunkulu othobele wena ukhulumela egameni likaJesu wena uNkulunkulu wasemazulwini wakhuluma inhliziyo yethu baba wethu siyasondela kuwe
siyasondela kuwe nomthakathaka wethu. Baba siyasondela kuwe uNkulunkulu ongcwele nokwetuleka kwethu. Baba wethu phele sithi uNkulunkulu othobele thatha amalungelo onke. uNkulunkulu omuhle ube uNkulunkulu wethu. Sibe ngabantwana bakho Baba siyasondela kuwe. Baba wethu phele thatha amalungelo onke. Ngegama likaJesu Kristu.